Sanibonani bakwethu, King Nuba lo, the motivational speaker. Bakwethu, ngithanda ngize nginina namhlanje ngizokhuluma ngani ngemike. Empilweni kumele wazi ukuthi ubani ozwana naye. Kumele wazi ukuthi ubani ohamba naye. Ngoba ekugcineni leyofika usuku lemike. Ngithi empilweni kumele ubazi abantu abaseduze kwakho ukuthi banjani, baphila kanjani ngoba ekugcineni leyofika usuku lani lwemike. Ngithi nawe lapho ukhona ekhaya yazi ukuthi uphila nobani, yazi ukuthi obani abaseduze kwakho ngoba ekugcineni leyofika usuku lani lemike. Ngithi ubombheka umuntu oseduze kwakho ngoba ekugcineni leyofika usuku lani lemike. Ngithi nawe lapho ukhona ekhaya babheka abantu, lapho ukhona emsebenzini babheka abantu ngoba liyofika usuku lemike ufuna ukukhuluma ezweni kodwa ungayitholi imike, uyincisho umuntu omaziyo, umuntu omthembile, ufuna ukukhipha izwi lakho ezweni, ufuna ukukhuluma umuntu ancishe imike, ungezwakala inkulumo yakho. Ngithi lapho ukhona ekhaya yazi ukuthi obani ophila nabo ngeke baze bancishe na imike ekugcineni. Ngithi bazi abantu abaseduze kwakho ukuthi ngeke baze bancishe na imike mase kufuneka ukhiphe izwi lakho. Ngithi yazi ukuthi lapha ekhaya uphila nobani, obani abakunikeza imike, obani abangeke bakunikeze imike. Ngithi lapho ukhona yazi ukuthi uphila nobani ngoba liyofika usuku lemike. Angiyiphinde lo ndawo. Ngithi yazi ukuthi uphila nobani ngoba liyofika usuku lwani lwemike. Uyothi ufuna ukukhuluma kunzima, umuntu athi cha nemike yakhe. Uthi ufuna ukudlulisa izwi ezweni, umuntu athi cha nemike. Kodwa mawazi ukuthi uphila nobani bayokunikeza na imike ngalolu suku oyofuna ukukhuluma ngalo, ngalolu suku okuyobe kunzima ngalo, yazi ukuthi uphila nobani. Ngithi lapho ukhona ekhaya yazi abantu ekumele uphile nabo ngoba ekugcineni uyothi ufuna ukulikhipha izwi babe bengasekho namamike abo. Yazi ukuthi unemike yakho lapha ekhaya, usuthembela kuma mike wabantu, thembela kwimike yakho oyithenge wena. Kodwa mawuphila nabantu abaright uyoyithola imike ngesikhathi oyidinga ngayo. Mawuphila nabantu abathanda ngokweqiniso bayakunikeza imike. Mawuphila nabantu abakwazi ngokweqiniso bayakunikeza imike kunzima mawufuna ukulokhuzana, ukukhipha izwi lakho, mawufuna ukumemeza usebenzimeni. Yazi ukuthi uphila nobani. uKing Nuba the motivational speaker, ngikhuluma ngemike namhlanje. Ngiyabonga bakwethu, siyatholakala every Sunday, siya motivate futhi siya shumayela ezweni futhi siya prophetha bakwethu njalo every week. Manje mayingekho busy nceke siya motivate or siya prophetha or silokhuzana siyahlola. Yabo bakwethu ngiyandithanda kakhulu ezweni. Ngithi lapho ukhona yazi ukuthi uphila nobani. Angiyiphinde lapho ukhona yazi ukuthi uphila nobani ngoba leza usuku lwani lwemike.